Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela kenazi ezihamba phambili namuhla. I-ANC ibungaze olwamalungelo ngemashi. Injabulo kuvulwa isikole saseMlazi. Kanti ke khalwa ngabadla umhlaba ngenkani. Izindaba ze-1 KZN TV zifundelo siyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakuleka. I-ANC kulesifundazwe ibe nemashi ebihlanganisa amadlela ndawonye ayo kubungazwa iholide lamalungelo abantu. Le mashi besenkabeni yedolobha eItheku kanti ke lo mbungazo uba minyaka yonke ngomhla ka-21 kuMashi. Ongumgqugquzeli we-ANC kulesi sifundazwe uyachaza ngemashi lolu suku abayenze enkabeni yedolobha eItheku. Inhloso yake namhla ukuthi sithi sifuna ukuvikeleka, kuvikela umthethosisekelo wethu, sifuna ukuqinisekisa ukuthi awekho amazwe azosithathela amandla asabisa amanye amazwe ngoba wona kungamazwe amakhulu. uMabuyakhulu enye into ayivezile ungahambisani nezinye izigameko ezenzeka kwamanye amazwe la okutholakala khona amanye amazwe ebulala izingane, abesifazane kanye nabantu abadala. Uma kukhona okusho njalo sibona ngathi kokuqala ukhuluma into engelona iqiniso. Uthi kukhona abantu abamhlophe kulelizwe ababulawayo abahlukumezwayo. Bonke abantu abakhuluma iqiniso sebekushilo lokho ukuthi akazi ayikho lento akhuluma ngayo, into engekho leneze neze. Okwesibili yiko lokho kusethusayo uma uzwa kuthiwa kuvalelwa izwe elincane elifana neCuba ukuba abantu bakhona bangakwazi ukuthola izidingo nqangi lokuthiwa iblockade. Ilezi izinto esithi ke South Africa ifanele into njengalayo siyimise ukubona iMelika isebenzisana nezwe lakaIsrael ukuhlasela abantu baseLebanon nakwamanye amazwe. Enye yezinto enza ukuthi abantu bafele into engekho, kufa abantu besifazane, kufa izingane, kufe abantu abadala, bafele into engekho. Ingakho sithi sifuna izwe nomhlaba okwazi ukuhlalisana ngokuthula okuhloniphanayo, kube khona ukuhloniphana kubantu bomhlaba bonke. Kude bokhosibisi wezindaba ze-1 KZN TV kuchannel 261 ngeseThekwini. Ngemumva kokuphazamiseka ezikhawu ukuphuthulwa ke kokulungiswa kwesikole samabanga aphezulu iMenzi High eMlazi ngenxa yabazibiza ngama-construction mafia. Ungqongqoshe womnyango wezemisebenzi yomphakathi KwaZulu-Natal uMartin Meyer usivulile ke ngokusemthethweni nalapho eveze ukuthi ezinyangeni eziyi13 umkhakha ke wezokwakha ubungakaze uthole ukuphazamiseka ngalaba. Ukubungaza usuku lwamalungelo abantu, umnyango wemisebenzi yomphakathi KwaZulu-Natal uqhakambise ilungelo lwemfundo ngokwethula ngokusemthethweni isikole esisilungiswe kabusha iMenzi High School eMlazi. We said we wanted to do something for human rights. We said there's nothing better for us to do to come to Menzi High School, because Menzi High School stands as a celebration of the victory of law and order over the chaos, and it stands as a symbol of the right to education. The school that's getting 100% record year after year. And you all know the history of the school, how the construction mafia, those criminals came, disrupted for year after year after year. And we said no more when we came into government. We said we're drawing a line, the school will be finished. The HOD will tell you, I phoned him weekly, I said, where are we on Menzi? When is Menzi being finished? What is happening? Because we had to finish the school. Lesikole sinomlando omude njengoba singezinye zezakhiwa ngesikhathi sobandlululo. Ngaphezulu kwalokho umsebenzi wokulungiswa kwaso uke wakhinyabezeka izikhawu ngama-construction mafia nokwenza ke kubambezeleke iminyaka ukuphothulwa kwaso. Sayi-identify le project sayibona njengamanye ama-project uhulumeni ahlulekayo waqedela. Sase sibheke izathu sathola ukuthi isizathu sokuthi kunama-delays adalwa yiloko kuthiwa ama-construction mafias okwabantu abafuna amathuba omsebenzi kodwa ngendlela engekho kahle. So sathatha isinqumo sokuthi sifike kule sikole sizozibonela thina ngesikhathi sifika bekungenzeki lutho, umsebenzi wawumile, abantu bengasebenzi, isikole singaqhubeka ukwakhiwa. Sase sithola ke konke okufanele caphuni sikuzwe from abantu bamabhizinisi, from i-department, MEC, isikole, sathola sahlanganisa konke lokho, sabuyela emuva eParliament, sawokwenza i-report esayihambisa ke yafika eParliament. Kwakhona ke izinqumo esayithatha zokuthi sizofuna ukuthi i-Department of Public Works i-engage directly with ama-stakeholders, ibe nohlelo esizolazi nathi ukuthi bahlele kanjani to engage with stakeholders. Safuna ukuthi basireportele on a regular basis ukuthi iziphi inyathelo abayithathayo ukuthi le project iqhubeke.
kubikwa ukuthi imali ekulungiswe ngaso lesikole ibalelwa ngaphezulu kwa-40 million randi kanti sekusele kancane ukuba siphothulwe. Uthisha nhloko waso uthi ke bekunzima ukufunda nokufundisa. Besinamaklasi awu-18 kuphela kodwa ubuningi beingane zethu ku-1200. So nawe uyabona ukuthi kunzima kangakanani ukuthi sifundise abantwana abaningi kangaka emaklasini ambalwa kangaka. Singenazi insiza kufunda njenge-laboratory, njenge-media center. So ukuba khona ke kwalamaklasi amasha siwatholayo noma abungwazayo namhlanje kuyasijabulisa kakhulu and sizokwazi ukuthi sibhekane nalobo mzima bokuba nabantwana abaningi eklasini elilodwa. Ezindabeni ze-1KZN TV kube uNtomo khona Mvubu ngiseThekwini. Umphakathi waseNorthdale ku-Ward 32 ngaphansi kamasipala uMsunduzi uzwakalise ukukhathazeka ngabantu abazama ukungena emhlabeni kamasipala ngokungemthetho. Le ndawo amalungu omphakathi azama ukuyithatha ngesankahlo iyipaki kamasipala iLotus Park engasekho esimeni. Elinye ke lamalungu omphakathi lenxuse umasipala uMsunduzi ukuba usukume wenze okufanele ngale ndawo. Umphakathi waseNorthdale ku-Ward 32 kanjalo nowa-Ward 31 usuzwakalise ukukhathazeka ngabantu abafuna ukuthatha umhlaba ngenkani bakhe kuwo imjondolo nokwindawo eyipaki kamasipala eyaziwa ngeLotus Park engaphansi kwamasipala uMsunduzi. Lo mphakathi usunxusa umasipala ukuba usukumele ngokusheshsha lolu daba. And right across my house has been marked out by the informal dwellers to build shacks on my doorstep. We have approached the municipality and they say they're doing everything that's available to them. They don't have enough security to send out to safeguard the yard. Over there, we've now invested 200,000 rand to safeguard their asset, to level out the land, we're grading it, hopefully adopting it from them. It's a whole approach to even adopt a piece of land that safeguards it for them. We are hoping that they could come on board. They have municipal security right here, but following film crews is not going to do the job. We need to safeguard the land right now. So we're just hoping that City Hall could come on board and assist. We've put our money forward. We're just looking for a commitment from them as well. Amakhansela amabili okuyiwona aphethe le ndawo akhala ngazwilinye ngabafuna ukwakha imjondolo njengoba lokho kuzophambazamisa kakhulu inhlalo yomphakathi. Reasons for the anger and frustration of the resident is based on the fact that they have 2 informal settlements that surround them already, and this now would be the 3rd. Adding to that, already the Mount View area, Heron, Egret, Stork Road, have problems regarding the safety, the security, and also worse is the electricity outages and the sewer system. The sewer system is so bad that it has actually washed away the roads in Bombay Road. Lamakhansela athi umasipala uMsunduzi awenze umsebenzi wawo ukuvikela le ndawo uphinde uvuse le ndawo eyipaki ibuyele esimeni sayo. Baphinde basola inhlese zepolitiki kulento eqhubekayo kule ndawo. There's rate-paying residents in and around this area who have suffered tremendously. Their values have gone down, their homes are broken into daily, and obviously their kids can't even walk up and down and play in this once beautiful park that was here for many years for everyone to come and have leisure time and family time. If it gets invaded, which we sincerely really hope not, because we will do everything as a Democratic Alliance to ensure that this ANC-led city does their job. We want to say thank you to the municipal security who has been coming out for the last couple of weeks. Uma uqhamuka kule ndawo okuyipaki kuyabonakala ukuthi umphakathi usuqalile ukubeka omaka lapho bezigamela khona umhlaba. Eduzane nale ndawo kunezakhiwo ezimjondolo nokusolakala ukuthi abantu basuka kuyo. Inkinga yokuthathwa noma yokwebiwa komhlaba phecelezi land invasion inkinga ekhona idolobha lonke. Ngamamazwi siyawe ngale eqine kakhulu kule weekend edlule kodwa iqiniso ukuthi sekunekhashana eningi kuzanya ukuthathwa lwamhlaba oseLotus Park. Siqinisile kakhulu ezokuphepha lapha ukwenzela ukuthi kungabikho noyedwa ozoqala nje athi ubeka isakhiwo esithile whether umkhukhu noma inhloboni yendlu. Sisiqinisile impela. Izindabeni ze-1KZN TV bikuthabani Maphumulo
eNodale eMkungundlovu. Inhloko yomnyango wezokuphepha komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uNokuthula Khanyile uthi ingqungquthela yokucija izinhlaka ezahlukahlukene ezilwa nobugebengu emphakathini izoletha izithelo ezinhle ukulwa nobugebengu emphakathini. uKhanyile usho kanjena ngesikhathi kuphothulwa lengqungquthela yezinsuku ezimbili ebibanjelwe eMfolozi Casino eMpangeni. Lengqungquthela yokulwa nobugebengu esifundazweni KwaZulu-Natal ibihola undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal Thamintuli ibithanyelwe ngamalunga ngosihlalo kwezinhlaka ezilwa nobugebengu emphakathini lapho bezocijwa khona ngolwazi ukuqonda kangcono ngomsebenzi wabo nokulwa nobugebengu ngendlela efanele emphakathini. Siyaliphothula ke manje lolu hlelo futhi ngingakusho ngithi lube impumelelo kakhulu ngoba iziphakamiso ebeziqhamuka kubaholi ibikhombisa ukuthi bayalithakasela lolu qeqesho nenhlaka ezivumelana ngazo ukuthi sizohamba sibuyele kuma district siyosenza. Mhlawumbe ngikusho nje ukuthi okunye kwakho ukuthi abasebenzi bakwa Community Safety and Liaison besebenzisana no South African Police Services kanye na wonke ama department esinawo ku Justice and Crime Prevention cluster which is the JCPS. Sizohamba ke siyokwenza ama district sessions siyo develop ama program of action esizokwazi ukuthi sibonitharishe ukuthi aya implementeka yini. Ngokonke lokho ke ilokho uNdunankulu athi asikwenze ngoba egcineni kosuku umhlonishwa uNdunankulu into ayifunayo ukuthi kubonakale iimpact on the ground, singagcini ngokukhuluma kodwa kubonakale inamba sokulwisana nobugebengu zehla nenamba yenhlelo zokulwisana nobugebengu. Umnyango wezokuphepha komphakathi KwaZulu-Natal uthi uzokwenza konke okusemandleni ukuthi uqinisekisa ubudlelwano obuhle bokusebenzisana phakathi kwamaphoyisa nezinhlaka ezilwa nobugebengu emphakathini. Sebenzisana namaphoyisa ezingeni le-province nakwi-district bukhona. Siyabazi ubudlelwano phakathi kukamhlonishwa uNdunankulu uMphemba kanye no-Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi kanye ne-Department of Community Safety. Into ke esifuna kuyenza ukuthi leyo nto yehle iyefike iyofika kumazinga aphansi ukuthi ama community safety structures wethu njengoba sengiwabalulile ngenhla akwazi ukusebenzisana nalamaphoyisa akuma police station abekele ukuthi iwona azosebenzisana nalezo zinhle ngoba uNdunankulu kushilo ukuthi angeke siphumelele sinqobe ubugebengu uma izinhlaka zethu ingasebenzisana namaphoyisa. Yebo siyazi ukuthi ubugebengu inkinga yethu sonke somphakathi kodwa kubalekile ukuthi lezi zinhlaka ezimbili kanye ne-department yakwa Community Safety and Liaison sikwazi ukuthi sisebenzisane. Ingakho kube khona namhlanje kodwa nje ngifuna ukugcizelela ukuthi ubudlelwano bukhona ukuthi nje simeke sure ukuthi masiya emazingeni asezantsi. Izinhlaka ezinobugebengu emphakathini esifundazweni KwaZulu-Natal zithi lengqungquthela yenze zaqonda kangcono ukuqhuba umsebenzi wazo. Okunye uhlaka olusele emuva babumthembu uhlaka lwamakhosi esitholayo ukuthi uhlaka lwamakhosi alikaba ingcenye kahle la esicelileke ukuthi akuyiwe emakhosini zothulwa lezi zinhlaka ukuze umuntu ogangile endaweni ezinamakhosi akwazi ukugwetshwa futhi ngendlela yakuleyo ndawo nokuthi ke amadoda akuleyo ndawo nomama bakuleyo ndawo babe kamuphi umbono nentsha yakhona ukuthi umuntu oyotholakala enze lesigameko uyobe segwetshwa kanje. Lilonke ke siyavumelana ukuthi manje ngoba bekubizwa abaholi kuphela la asihambe sokwenza ukuthi ke sifundise abanye abaholi baqeqeshwe futhi. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu eMpangeni. Ake sihlabana nali ikhefu sihlangabeza futhi nezinye masibuya. Siyakubingelela siyakwamukela ukuthi kusanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. iANC ibungaze olwamalungelo ngemashi. Injabulo kuvulwa isikole saseMlazi kanti ke khalwa ngabadla umhlaba ngenkani. Ngemva kokwanda kwesibalo sabantu abakhala ngokuthi kunezinkampani zamasingcwabisane ezidonsa imali kwisibonelelo sikahulumeni, umnyango ohlinzeka ngezibonelelo zikahulumeni iSASSA uhambele umphakathi waseMetshesini eMaveshe lapho bethekele khona umphakathi ngolwazi ngokusebenza kwalomnyango. uMntumzane Hadebe wehhovisi lezokuxhumana kwaSASSA uthi ke bazofundisa umphakathi ukuthi bengasizakala kanjani uma bebhekene nalenkinga. Umnyango ohlinzeka ngezibonelelo zikahulumeni uSASSA uhambele umphakathi waseMatchisini eMaveshe ngaphansi kwesifunda ugu lapho bebefundisa khona umphakathi ngezinhlelo zakaSASSA kanjalo nokuthi bangenze njani uma kunezimali ezidonswa kwisibonelelo sabo. Uwezokuxhumana kwaSASSA uyachaza.
Siyizwile leyo mvunge sukusasa. Mhlambe okubalekile umuntu angakuphawula lana ukuthi usasa yebo siyavumela ukuthi ogogo nomkhulu kanye nalabo abathola izibonelelo zokukhubazeka ezipermanent ukuthi kukhona imali edonswayo ezibonelelweni zabo kodwa kube ekamasingcwabisane. Le mali lena ke umthetho olawula izibonelelo uthi akufanele kube imali engaphezulu kuka 10% umuntu adonselwa yona kuyisibonelelo sakhe. Mangingalinganisa nje njengoba kuzobe kuApril imali yogogo nomkhulu inyukele sizoba 2400 ugogo nomkhulu akufanele kube imali engaphezulu kwa 240 rand edonswayo kwisibonelelo ngokugunyazwa umthetho lona olawulwa izibonelelo. Uthi imali kamasingcwabisane ivumeleke ukudonswa kumuntu ohola imali yempesheni yokuguga kanjalo nalabo abahola imali yabaphila nokukhubazeka yangunaphakade. Lo mthetho ke awuvumi ukuthi kube nemali edonswayo kuyibonelelo zabantwana efana no foster child grant kanye no child support grant kanye nalezi ibonelelo zabantu abaphila nokukhubazeka sesikhashana. So uma ke kukhona umuntu oyaya athi yena kunemali mhlambe adonselwa yona siyamcela lo muntu loyo aphuthume eze emahhovisini ethu akwasasa sizokwazi ukuthi simlekelele ukuthi akhanselele leso sibonelelo akhanselele leyo deduction eyenzakalayo angayazi yena. Uthi kubalekile abahlomula kwisibonelelo sikahulumeni bahambele emahhovisi abo njengoba bebuyekeza bonke laba abahulayo. Kulezi insuku usasa wenza kakhulukazi ama reviews. Sibonile nje ukuba kule quarter le fourth quarter ukuthi kunabantu abangaphezulu kwa 13000 esikade sibahlonzile ukuthi abeze emahhovisini ethu sizobuyekeza izibonelelo zabo. Sasa sibona ukuthi inani labantu abeze emahhovisini ethu liphansi kakhulu. So sasa sithi ke ake sambele imiphakathi yethu sigqugquzele ukuthi ayize emahhovisini ethu sizobuyekeza izibonelelo zabo ukuthi masenza ama reviews sikwazi ukuthi umuntu azo update information yakhe sibheke futhi nanokuthi engabe usafanelekile yini ukuthi aqhubeke athole isibonelelo sikahulumeni. Uthi kufanele bachaze uma kunemali abayithola eceleni kungaze kuvalwe isibonelelo. Lokho kuzosiza kakhulu. Ngoba kuzokwenza ukuthi umuntu angavalekelwa isibonelelo sakhe. Futhi lokho kuma evalelwe isibonelelo kuzophazamiseka phela kuyena ukuthi angabe sasithola isibonelelo ngesikhathi. Uthi abantu abanezimali ezidonswayo ukubona abangazazi abahambele emahhovisi abo. Uphinde waveza inombolo engasetshenziswa ukuze usizakale. Abasebenzi besibakhona ukuthi babalekelele labo bantu labo abanalezo inkinga lezo abantu abeze emahhovisini ethu okanye umuntu akakwazi ukuthi athumelele i-ID number yakhe kwi-SMS ethi 34548. Lombiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemachisini. Abephume ngobuningi bawo amalungu ebandla lamaNazaretha enkonzweni yomkhuleko obuhlanganisa amabandla angaphezulu kwamashumi ayisishiyagalombili obubanjelwe enkundleni yezemidlalo ePrince Mangosuthu Stadium Olundi. Lo mkhuleko okuhloswe ngawo ukuba ukhuthaze ubumbano emphakathini nokuvuselela nje indlela yokuziphatha. Amathempeli angamashumi ayisishiyagalombili nanhlanu avela emahlabathini kanye nasemlindweni abeke ingxenye yomkhuleko obubanjelwe enkundleni yezemidlalo iPrince Mangosuthu Stadium Olundi. Ekhuluma nabezindaba uNgqongqoshe uMnyango wezokubusa ubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uvele enkosini Nhlabisa uthi lokhu ke kungukuvuselela umoya wobumbano kube nokuthula kuvuselelwe nesimilo entsheni. Umkhandlu kaMasipala waSondini umeme ibandla lamaNazaretha ukuba thandazele ubunye emphakathini, lithandazele ubambiswano, luthandazele nokwakheka kwesimilo entsheni yakithi. Lo mkhuleko ohlelwe ngumasipala waSondini ungenyeke izinhlelo zentuthuko yomphakathi zalomkhandlu ezizoba ke ingxenye yesabelo mali sabo kulonyaka, kodwa ke futhi leli ithuba lokuthi bakwazi ukuthi ke bethule inhlelo zabo njengoba kulungiselelwa nokhetho loluntu basekhaya kulonyaka babe sebedlulisa ngokusemthethweni ke ukhehle gume kuleli bandla. Ngalenkonzo lena umuntu behlele ukuthi ngoba siyazi ukuthi ngokwekhalenda yethu esisebenza ngayo njengomasipala zinsuku lezi lapho khona kufanele uba sisondele einhlakeni ezihlukahlukeneyo emphakathini uba sethule inhlelo zethu ezizoba ingxenye yebudget yethu kulonyaka. Ngakho ke ngilitholile ke lelo thuba lelo
yokuba amakholwa lawa ebandla lamaNazaretha wethulele inhlelo esinazo njengomasipala ezothuthukisa wona umphakathi lo esiusebenzelayo. Inhlelo efaka phakathi ukuthuthukisa komnotho endaweni zasemakhaya, inhlelo efaka phakathi ama-programs aqondene ngqo nentsha, inhlelo efaka phakathi ukufakelwa kagesi endaweni lezo engakabi nogesi, neyinhlelo ezikhuluma ngezakhiwo ezakhayo emphakathini. Leli bandla lithi lokhu ke kubajabulise kakhulu ukuba uhulumeni wasekhaya ubakhumbule uphinde kubanikelele ngezidingo zebandla. Ebuholini obuphezulu obusiholayo esibikile enkosini yamaNazaretha ukuthi kuzobe kunenkonzo ecelwe imeya yasemukela. Cha ukuthi unyazi lwezulu lalikhona liyathokoza. Ibiyeneleke inkonzo steshi somsakazi KZN kahle kakhulu iyodwa ngoba thina abantu siyakholelwa ekuthandazeni. Kodwa sikubonga kakhulu emkhandlweni wethu ukuthi usibalule ngezinto esizidingayo nesizisebenzisayo. Siyabonga kakhulu ukuthengelwa igubhu, ukuthengelwa imbomu, nokuthengelwa ke into enkulu isound system oyibonayo nawe futhi isezingeni eliphezulu. Asazi singabonga sithini. Kanti ke ungqongqoshe umnyango wezokubusa ubambisana nendaba zomdabu ukuvela enkosini Hlabisa ugxeke kakhulu ukuthi abantu bokufika kuleli bezenzeleke umathanda ezweni njengoba ke kusabalaleke inkundleni zokuxhumana ivideo itshengisa ke abokufika baseNigeria bebeka inkosi yabo kuleli. uHlabisa uthi lokhu kungukubukela phansi kanye nokwedelela umthetho wakuleli. Okokuqala nje ngoba nathi sikubonile einkundleni zokuxhumana sisalandela njengohulumeni ukuze sibone ukuthi yini isinyathelo kumele ukuthi sithathe ngokusemthethweni, kodwa siyafisa nje ukusho thina ukuthi lento esiyibona kuthiwa yenzeka lapha na eEastern Cape sikubona kuyihlazo elenziwa kubantu abansundu baseningizimu neAfrika. Ayikho inkosi eningizimu neAfrika ebekwa ingagunyaziwe umnyango kaCOGTA kanye nomengameli wezwe laseningizimu neAfrika. Ngakho yena singakufanisa nomdlalo weingane ukuthi izulu malina bebona amanzi bacabanga ukuthi umfula bawubhukuda. Iyinto elichilo elingafanele ukuthi kwenzeke. Sayilandela ke njengohulumeni ukuze sibone ukuthi yiziphi inyathelo esingayithatha. uHlabisa uthi ke bengohulumeni basazolucubungula lolu daba kube nezinyathelo abasithathayo. Ezindabeni ze1KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga ngisolundi. Njengoba kubungazwa inyanga yamanzi, umeya kamasipala wesifunda uhambele izikole ezakhelwe umasipala iEndomeni ukukhulumisana ke nabafundi ngokongiwa nokunakekelwa kwamanzi. Umeya uThembisile Mchunu uthi ke kubalekile ukuba kuxwayiswe wonke umuntu ikakhulukazi ke njengoba ke isayinkinga kazwelonke eyamanzi. Umasipala wesifunda uMzinyathi uhambele izikole ezahlukene ngaphansi kamasipala eNdumeni ukufundisa ngokunakekelwa kanye nokongiwa kwamanzi. uThembisile Mchunu imeya lomasipala uthi kubaleke kakhulu ukuba abantwana beqashise ngamanzi. Khulu balezi izikole sesihambile eThalane nase Morning Star kanye naseThangini. Ngisho ukuthi ukuvakashela ezikoleni zabo kube inkuhle kakhulu ukuthina sibukile ukuthi umsebenzi mkhulu abawenzayo bayafundisa abantwana futhi nabantwana bayathatha iresponsibility ngoba konke kade bekusho bekukhombisa ukuthi bafundise oma quality educators abanikeze information okuyiyona yona. Bese ngisho ukuthi kubaluleke kakhulu lokhu esikwenze namhlanje ukuthi sizofundisa senze icampaign nge-Water Week ngoba sazi ukuthi uMarch i-Water Week sizoqashisa ke abantwana bethu ukuthi every drop counts. Uphinde waqhuquzela ukuba umphakathi nawo ukunakekela ukongiwa kwamanzi njengoba kusaqhubeka inyanga ikakhulukazi njengoba lena kuyinkinga kazwelonke. I-Water Month le esikuyo i-Water Week futhi i-Water Day ubani uMarch lo esikhuluma ngayo ubani lenyanga kambe uMarch. Yini i-water kushuthi lapho nje sikhuluma ngani ngokubaluleka kwamanzi. Abaluleke kakhulu kwamanzi empilweni zethu, abaluleke kithi sonke. Kubalulekile ukuthi mangabe
asiphuzaneni ngoba bakhona mhlambe kwesikhathi lesathi sayofaka khona amanzi kwezinye indawo sesithi siyofaka amanzi sithola ukuthi mangabe kusabholiwe abanye sibafakela amabhokoli makusabholiwe sithola ukuthi abancane bayakwazi ukuthi benze befaka amatshe ngesikhathi ufaka amatshe sekubambezeleka imbalasizinda awusakwazi ukuthi kukhishwa leyobholwa kwenye indawo ngesikhathi leyobholwa kwenye indawo kukhuthelwa isikhathi abanye abasakwazi ukuthola amanzi. Ubeseveza ukuba mkhulu umsebenzi owenziwa ngothisha ekudlaleni iqhaza ngokufundisa ukongiwa kwamanzi. Ngakho-ke silana ukubafundisa sibaqwashise ukuthi amanzi abaluleke kakhulu empilweni zabo ngoba sibonile abanye basenzela into emnandi kabi ukuthi amanzi mase polluted awabesaba right for impilo zethu. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisedandi. Ake siphinde futhi sihlabena nalelinye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko zamaphambili namhlanje. iANC ibungaze olwamalungelo ngemashi. Injabulo kuvulwa isikole saseMlazi. Kanti ke khalwa ngabadla umhlaba ngenkani. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli 16.78 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u22.52 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19.41 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu$4,685 i-ounce kuthi uwela ongahluziwe ubeke $108.65 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Uzothola ithuba lokulwela indawo yakhe esquadini saseNew Zealand esizoya ke endebeni yomhlaba umdlali waphambili weOrlando Pirates uAndre de Jong. Kulandela ke kubizwa kwakhe eqenjini elizodlala eyobungane neFinland Chile kulenyanga. Lo mdlali ke wafika ngo2019 ezodlalela ke amaZulu. Ngemuva kokushiya uSuthu ngo2022 udlalele iRoyal AM ngaphambi kokudlulela ke kwiStellenbosch FC. Ngayinti-ke usayine nezikwezimnyama ke ngomasingana nonyaka. uDe Jong useshaye amagoli amathathu emidlalweni-ke engu-11 asayidlale kule season ka-2025-2026. Kwezikamagebhula-ke unegoli elilodwa emidlalweni-ke eyisithupha nokuyiphenalthi-ke ayibeke phakathi bedlala neTTM ngoNedbank Cup. Ngesikhathi ejoyina leli qembu laseSoweto ngoJanuwari, uDe Jong akafihlanga-ke ukuthi-ke enye-ke yezinto ezamheha ukukhuphula ke amathuba okuya ke endebeni yomhlaba ezodlalelwa ke eUnited States, iseMexico kanjalo naseCanada kusukela ke ngoJuni kuya kuJulayi nonyaka. Eqenjini ke lesizwe useshaye amagoli amabili emidlalweni ke engu11 asayidlalile ke selokhu ke nje adlalela okokuqala ke ngonyaka u2018. Ake sikubhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulu myamondlela zimhlophe ngiyazigoqisa bese kuphathele zona namhlanje hlangabeza ke noma kanjani futhi ithimba ngomsombuluko sale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.